Ngane zakwethu la nginiphathele inyanga uKing Ba. uKing Ba akuseveza indaba ethisa kakhulu eyithinta inyanga yasemtubatuba eyayikade imchallenge-ile okuwumfana futhi Mkhwanazi. Kodwa-ke ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu nangoKing Ba la khona eveza amahlazo enyanga yasemtubatuba okuwumfana futhi Mkhwanazi. Ningake futhi ngiveze la imedia. Ukuthi bengisabhekene nenyimpi. Bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh. Bengisabhekene nempi yesikesh. Ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi. Mfana futhi Mkhwanazi sengiqedile ngesikesh. Sengibhekene nawe ndoda. Ungibhazile mfana futhi. Wathi mawungibhaza mfana wami wangitshela amasimba. Waze wazongitshela ukuthi waxoxa ingane kwani mfana futhi wathi ungaphephula umuzi wami. Nga-understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani. Wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil. Umsebenzi wami ngiyamprotect umuntu osuke efune iproduct yami. Kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta. Kwakuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash, angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngaka consult esigodlweni. Mfana futhi ngiconsultile esigodlweni. Mfana futhi ngiqedile ngescash. Ngibhizi nawe mfana wami njengamanje. Njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise. Ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kuLosithathu ngiyalibala nalolu. uLosithathu, uLosini, uLesihlanu iyaphela ingqinamba. NgoMgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi. Mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele. Already kumakhanda dam kuthukuthelwe. Ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda. I normally don't do this. Ngoba unomakhanda oil wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi emtuba. Uyazazi? Mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto wayikhuluma nami ufikile. Ezinye watshelwa yimi zona. Ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena nginefayeli mfana futhi. Ipower izozama ukulidedela ngendlela yakho. Kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi uyiscam. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini. Uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngawo umngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenzile ezingalungile. Ngikunika 3 days mfana wami. Ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngesikesh. Kulo 3 days ungifonele wenza ulive. Inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260. Ngiyinika wena mfana wami ezweni. Uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela fokon. Uyazazi mfana futhi.